Yes, sanibonani. Ninjani? Siyaphila thina ngapha. Asithembe nani lapho niyaphila. Mfoka Mkhonzo okhulumayo. Ngiyabonga guys. Thank you so much for subscribing to my channel. Ngiyanibonga kakhulu and I'm welcoming ngokukhethekile ama new subscribers to this channel. Ngiyanamukela nonke enisanda subscriber. Njengoba manje si over 3.9k subscribers. Ngiyanibonga kakhulu guys. Asiqhubekeni sibheke ku 4000. Asiqhubekeni sibheke ku 4000. Ya khona kukhona i-show ekhethekile e-political. It's a political show ngayibeka kanjani. Angifuna ukuyi-introducer. Angeke ngiyichaze kwamanje but masifika nje ku 4000 subscribers ngizo-introducer enye show la e-political. Yes. Ayeza la manye engeke ngakhuluma ngawo. Sibhizi ngawo nje eceleni. But ikhona especially nje ezodila nepolitiki. Khona ishow ezayo. But bengifuna ukuthi ngiyi-introduce masifika ku 4000k noma ku 4000 subscribers. So yiloko nje ngakusho ukuthi masifika nje ku 4000 introduce le show ezobe ilekelela ama discussions wethu lawa esibanawo la uma sihlazi ipolitiki. Ake nje nginibonga kakhulu futhi ngithemba ukuthi nabaviewer abangaka subscribe bazokwenza kanjalo. Siyayikhulisa channel yethu guys. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga naku support engiyitholayo lapha ku TikTok. Nakhona ngingumfoka Mkhonza lapha ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu guys. Niqhubeke ngaleyo ndlela nisupport i-channel. Ngiyabonga ama followers. Yazi ngihleli la ngiyacabanga ukuthi sekusele izinyanga ezimbalwa kakhulu ukuthi sifike kuma local government elections. Mina ngokwami ayikho into ebaluleke ukudlula lama election esidlula emini siya kuwo omasipala. Siyabona ukuthi kuhlala kunamamashi amaningi. Abantu bebhikisha idradini and all that. Isikhathi esiningi kusuke kungenxa ye-lack of service delivery. Labo omasipala bethu. Okusho kona ukuthi bafowethu manje sibheke okhethweni oliyonika thina ithuba lokuthi sizilungisele thina lesimo esibhekene naso kumasipala wethu. Uyabona ukuthi libaluleke kangakanani lo khetho lo. Ukhetho lolu esinamandla ukuthi thina njengomphakathi locally sishintshe isimo somasipala wethu. Yayibona? So yingakho ngifuna kule video ukugcizelela ukubaluleka kokuthi siregister. Yingakho kule video ngifuna ukugcizelela ukubaluleka ukuthi ake siphume nomkhankaso siyo-register abantu ukuthi bavote. Yayibona? Siphume nje ikakhulukazi i-youth. Yayibona? Nathi nje ngapha eMkhondo kungekudala sizoqala sihambele i-youth. Siyoqinisekisa ukuthi wonke umuntu omusha okhona one-ID ukhona kwiportal yase-IEC uregistile for ukuvota kuma elections ezayo. Yayibona? Ake senze lezo inhlelo ngithi nginikhuthaze nje bafowethu. Yabona la ngikhuluma nje nawo wonke umuntu general. Yabona? Angikhulumeli abantu be-MK ngoba mhlambe ngisupport MK. Ngithi nje wonke umuntu asiyomsiza register. Yabona? I-online registration mina ngokwami iyona elula noma e-easy esingakhona ukuthi sisize ngabantu ukuthi ba-register ikakhulukazi abantu abasha. So bengibheka nje la ngiye ngangena la kwi portal ye-IEC
ngithi ake ngibheke iwadi lami engikulo la eMkhondo nokuthi isimo sami simi kanjani. Ngithola ukuthi hayi imininingwane yami ime ngendlela, ngiregistered, status sami sithi registered, ngiright kakhulu. Sengiyabheka nje ukuthi kulama elections edlule esibe nawo ngo-2021 kwahamba kanjani. Bengibheka la kuyavela ukuthi ewadini lami engikule ward 11 ngoba thina sinama VDs la awu3 esivota kuwo, yabona. Njengamanje currently abantu abaregistered kule ward engikulo ukuthi bavote babalelwa ku 5154 5154. Uma ngibheka la phambilini i-ANC yona yawina le ward ngamavoti awu 705 yalwina le ward, short yathola 52%. Ingakho nje kulo masipala wethu kuphethe yona, ngoba ewadini lami nakwamanye amawadi yakhona i-ANC ukuthola isupport, but noma ingazange ibe enough ngoba uma ubheka 52% kuyasho ukuthi kwakunzima kakhulu, kwakumanzi phansi. Kwakhona ke nama-independent, ama-independent athola amavoti abalelwa ku-377, yabona, 377, loyo u-13%. Shothi ama-independent athola u-13%. Kwase kuba ne-EFF, kwangamaphathi nje awu3 ayecontesta lapho, futhi normal vele sonke lesikhathi bekuloku contesta wona. EFF yathola amavoti awu261, loyo u-23%. So mawuthatha ukubheka ke la 52% ANC, 13% ama-independent, 23% EFF. Manje sesiyahlaziya ke, ngiyabona ukuthi uma ngibheka la, uma ngabe amavoti eme ngalendlela si-plus awu705, 377 no261, bancane kakhulu abantu ewadini lami abavota kulama local government elections adlule, bancane kakhulu. Okusho kona ukuthi nginomsebenzi mina nabanye esinabe ewadini ukuthi sihambe siyosiza abantu ba-register, siyofuna isupport yokuthi abantu ba-register. Doesn't matter ukuthi mase umuntu eseboxini uvotela ini, but lokuregister nje intsha isukume iyoregister, ngoba kusizana ukuthi bangayi kuyovota, kodwa mangabe i-service delivery ingasafiki kuba yibo phambili ne-strike. So ngifuna ukuthi ngigcizelele lokuthi asihambeni siyosiza abantu bavote. Yabo nje wasengibhekile nje mina la, ngiyabona ukuthi hayi bancane kakhulu la abantu abavota kuma last elections. Kufuna ukuthi yabona lo 705 wabantu abavotele ANC, nalo 377 wabantu abavotele ama-independent, nalo 261 wabavotele EFF. Kufanele baphinde labo bantu nakanjani bavote, kodwa siphinde se-ede nabanye abangavotanga phezu kwabo ukuthi bayovota. Yile ndlela esizoshintsha izwe lethu bafethu, akukho kunye. Yiloko nje bengifuna ukusho kule video, akukho kuningi. Ukuthi bafethu ake singeneni kwi-IEC portal, umuntu nomuntu abheke iwadi avota kulo, abuke ama-states ukuthi ebenjani before kuma local government elections, ikuphi la singa-improve khona. But the main point la ukuthi as-ede abantu abayovota. The number uma inkulu yabantu abavotayo, kulula kakhulu ukuthi uma sikhankase kubantu abarejistile. Siyazi ukuthi siregister inqwaba yabantu ewadini lethu. Labo bantu mase sikhankasa kubo, sesibatshela ngezinto esizozenza as a political party, kuyoba lula kakhulu ngoba sikhuluma nabantu abaregistered. Yiloko engifuna ukusho. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga kakhulu ngesupport yenu guys. Yiloko nje bengifuna ukusho. Ukuthi asiyosiza abantu ba-register. If you haven't subscribed, ke ngiyacela usubscribe and continue supporting my channel guys. Ngiyanibonga kakhulu. Kwangathi singahlangana futhi siphilile ku video elandelayo.
if ufuna ukusupport i-channel nawo ama-details lapha phezulu ungangithinta ngoba khona abasupportayo noma abafuna ukuyisupport ungasebenzisa lama-details ala phezulu. Mfowami Khonza ke lo niphile bafowethu. Thank you so much.